comrade kwad 18 ngile phansi ke mawuya ngasedwaleni bonyathini la ngikhona senyathini lapha mama ngithi ngisenyathini la ngikhona nginananga umama la umama la kaMafleka namhlanje ngizothi nje ngimama ake ngikukhiphe lokhu ma wami cha angikukhiphe salukathi sami ngaphandle wakwaqhunga ngaphandle okay cha angazi ukumkhipha kugogo yakhala uthi ukobe so unqunu ke manje kodwa ke njengamanje ngifuna kumbathisa ekuseni sisaya le lapha ya phezulu emhlanganweni edwaleni tothi mama thatha manje nalikhaya bese ubona lusho sesifuna ushintsho mama safuna kuningi sesifuna ukuthi sivotele liqembu lengilola lento shintshela lo asenenza ukuthi bokhokho bebakuphi nabo bani kodwa nyalo sekuthenini sifuna ukuthi siphambili siyabonga mama ukuthi usamukele la ekhaya noma usamukele sinomkhonto wesizwe sithathwa ngisisi ivideo sithemba ukuthi bonke nje bese sithole make bonke la ekhaya sesibafumbathile uyasibalela ke nokuletha inkinga lebanato la ngaphakathi ekhaya cha kunenkinga lo sitakubona thina siwumkhonto wesizwe kodwa nje namhlanje sothi mama siyabonga mama ngathi ukuthi uma utawuthini kimi inkosi yami ungathini mama usho nje lo ngakusho hayi ngithi ngiyabonga uma ngempela lokho ngikhala ngakho kuzwenzeka kuba sibhotile akho mphumela asuboni awu siyabonga uthi kumama isixazululo sakhe nasi manje uthi sowuvotile nalo ukuthi angumkhipho sokorobha ngaye manje inkinga ukuthi osala nqunu ngale angagqokanga umama so ke siyabonga kakhulu ma comrade ekseni amandla isho sisi awethu siyabonga kakhulu nangu dadewethu esinaye njengamanje nangu dadewethu esinaye naye siyibambile impela asambe semhlangano la edwaleni khona manje kuseni siyabonga kakhulu mandla awethu